Njani? Sawuphila njani? Sisibindi sasize savela isibindi. Wakhipha wangena mina wakhipha itangi indaba. Cha, impela ngitshengisa ukuthi hayi kuyanambitheka, hayi cha kuyanambitheka impela. Usho nje Lazi vele ngingenele wena mina ngifuna wena ngingenele wena njengoba ngiza ngize kuwena. Yebo. Okay. Cabanga. Uzothini kumina? Ake ngizwe ukuthi ungiphatheleni. Angithi speed dating bani bani le. Yo, ngithe nami nje ukuthi ngizoyichuzela owami. Eh. Manje yo. Ayikhala. Uhlekani? South Africa ibukele. I-South Africa ibukele bafethu ayikhala. Uthe ubani bhuti? Mina sifuna ukwazi ukuthi ubani. Khona emlandweni siyokubhala ukuthi kwakhona ubhuti wakabani. Noma u-anonymous. Uthe ufuna umngazi baba. Anonymous. Igama. Noma u-anonymous. Cha bofuna u-anonymous phela kufine nalokho ku-right. Bofuna ukungaziwa. Ngithanda isibindi sakho nje mina bhuti wami. Eish. Cha isibindi nginaso. Ukuthi amazwi anginawo Nkosi yami engingawasho kuwena. Kodwa sona isibindi sikhona. Oh. Manje isebenza kanjani ke lento amazwi mekuyiwa ngekho Nkosi yami? Hawu. Kodwa kuyabhaleka nje phansi amazwi imicabango yakho akwazi ukuyibhala phansi at least ukungibhalela incwajana ke. Sibone ukuthi sizama senjani. Incwadi ubala, ngingakubhalela incwadi. Ngazobhala ama-paragraph awu-4. Oh kuyoba khona isingeniso umzimba nasi isiphetho. Exactly. Oh hayi ngiyakuzwa, hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa insizwa yakithi, hayi ngiyakuzwa. Yebo ntombi. Webafo, ubuthi mina ngu-anonymous. Yebo phela ngibona ngathi uyasazi ulona igama lakho singaligodla ngenxa zokuphepha mhlawumbe ukuthi uyanqena ukwaziwa. Hayi Ngibuka izenzo mbala, hayi ngiyakuzwa mina ngane yami ngiyakuzwa. Kodwa ngibheke lendlu yakho lana. Mfethu. Ihandle yakho ubani ihandle? Ha? Ungakhuluma mfethu mina nguphelelani yabo? Phelelani. Ngizophelela emagcekeni akini phelelani ngizophelela nje. Ngifike njengoba ngiyintombi iphelele nje lapha emagcekeni akini. Userious? Hawu, awuqhome insizwa inkomo iy'nkomo eziwu-11 ikhona eyesi-12 iyaphila. Hayi khula mina vele nginomthambo wa-yes mina. Vele nginomthambo wa-yes. Unomthambo wa-yes. Ibala ekhaya Nkosi yami ibala ekhaya nje. Lidinga ukucentwa kahle, sidinga nje amandla akho phelelana, awupheleleke emagcekeni akithi kokungcono. Bengenzi uphelela kwawakini mina. Sengingowakho. Oh, hayi ke. Njengoba kufeziwe. Hayi mina ngizanga kahle. Hayi ke sesiwinile-ke thina. Sesiwinile. Hayi hayi. Hayi yebo, umshado ogidi ubheka, lo mshado ugidi ubheka cha cha cha. Ngeke ufike ugidi uphinde uyishayele ihlombe. Kumele kube khona abashaya ihlombe. Okay, asibalinde abashaya ihlombe. Angithi bayasaba ukungena. Manje-ke ukuze-ke sebesho ukuthi intokazi lena ayithathwa i-peer pressure yabo iye endaweni e-right. Zithini iy'bongo zale nsizwa? Akuyibonge njengensizwa sizwe. Ibongo zami amna bese uhlomuka bafethu ungidi. Hayi indoda ayiqedwa phela ungidi uhlomuka. Hey hey. Ake sithi nje ulaybayile so if kuyi-layby kwaphela u-3 months ungaqedile nge-installment. iyathatha i-product idayisele omunye umuntu. Kunjalo nje. So sizofaka omunye manje. Ko request omunye la agadle ngendlela yakhe simuze ukuthi ushaya kanjani. Shuze sesingathi uku waiting list, yabo? Ukuhlala balindele. Mina ngisho mina kuthiwa uba mfethu wena uba wena mfethu uJob wani uJob. Yeah, uJob. uJob kazwelonke. Awujob mfethu. WeJob. Yeah, mfethu. WeJob. Angithi phela wena Job, mina mfethu angishelanga mina ngisheliwe. Ngi-waiting list kanjani ngisheliwe? All right, usho ukuthi usuqomile wena. Ngiyakubongela. Mina sengiyi-right mina. Wena Job azini into engayisho kwena. Yeah, mfethu. Yeah. Awubuthungisa ngithi baby zawushaza, awushaya baby. Hawu impela nje impela ngo-2:15 nje, ngo-2:45. Uyabiza ikotini eGoli. Oh mama lapha ekhaya e-KZN cha bahlezi impela bahlezi be-ready, bahlezi belindele ukugadla. Oseqomileka kadede adede nabangakaqomi. Usuqedile mfowethu noma usanekhalo? Ukhala ngani? Amakati ekhala ngobisi. Ukhala ngami usho ukuthi cha ngichemile noma kanjani, ugadle makugadleka. Nguzwe. Ngithi mina sithemba ukuthi akekho ozongibangisa. Asithemba akekho ozongibangisa la. Ngizikhethele mina ziphelele impela nje. Ezokubangisa kephi? Kuwena phela suka lami hayibo. Hayibo phela hayibo. Sengiqome ngiqedile mina, sengiqome ngiqedile. Qome ngiqedile. Qoma qani. Isiqoqo. Uzosizakala wena Job. Anginika abanye ithuba okungcono. Sicela abanye ithuba, besingabi nomona, hawu. Sijabulile ukuba nani. Phakade for life. Phakade.